iSelect Africa TV update. Ngiyanibingelela futhi ngiyanamukela. Igama lami ngingusi Nenhlanhla. Izobeke intaka ibekela amazolo lapha eHarding Sports Ground ku-Ugomaskandi Festival ngomhla ka-20 November 2021. Umhleli ke walomcimbi uSiyabonga Mkhungo wo-Ugo Broadcasting Services uthi inhloso yalo mcimbi ukuhlanganisa amaciki angaphansi kwe-KZN Province ne-Eastern Cape Province ukuze bathola ithuba lokuba ndawonye baphinde bachushisane ngezinto eziningi ezingaphakamisa umaskandi inhlangothi zombili. Uthi amaciki kulesi sifundazwe nawo kaXhosa acule esifundazweni zawo kuphela ngenxa yokungabi nokuhlangana okuhle. Kanti ke phakathi kwabaculi ke abazobe bekhona uNtombi Yethongo, uBahubhe, uChwane leBhaca, uMbuzeni, uPhuzo Khomisi, uThwasa leKhansela, uVumile, uKhuzani Gcokamelisha, uBuselaphi kanye nabanye abaningi. Kanti ke kuzophinde kuhlangane abasakazi balezi fundazwe okutshatha uKhathide Ngobe woKhozi FM noMonwabisi Gudla Bangi womhlobo wenene FM. Bafuna ke nokuthi ke amavukane akhule nezimpande zobunye phakathi kwalezi fundazwe okungamaZulu kanye namaXhosa. Kanti ke ngempela kuzokhumbula ke ukuthi ke sike sakubikela ke ngawo ke lo mcimbi ukuthi ngempela ke abantu abaningi bawuthakasele kakhulu. Kanti ke ngempela ke akusasele mizuzu emingaki ke uqale ke lo mcimbi. Kulindekile nokuthi ke kube khona nensizwa lapha ungizwe Mchuno ethembise ithembise eningi isho khona nanokuthi ke khona ezobabhibiza ibashaye asazi ke iyo ukuthi ke ngapeke iyozala Nkomone. Asibonane ke khona ke siyabonga ke elandelayo sizozithola futhi ngokwenzekile kuwo lo mcimbi. Ngena ke lapha epage yethu umbukeli wethu kuSelect Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde ungene kwi-comment section yethu ucomment sizo nje umbono wakho. Till next time. Makebhula imbizo yesichitho nedliso. Lembizo isiza kakhulu mangabe unesichitho esakhele ngaphakathi noma ngabe sesimoshekile isikhumba sakho asisabukeki. Iyasiza ukuthi sibele esimeni nedliso elingaphakathi iyalishisa liphele. Lembizo isirecommendwe abantu abaningi abanezifo ezakhele ngaphakathi noma ngabe sekusele izinsuku uyohlinzwa isicubu sakho somzimba. Sithole lo makebhula uzosishisela yona leyo nto ungabe usayi kuyohlinzwa. Zonke izifo ezakhele ngaphakathi iyasiqeda nya ngoba ngisho isilumo wothi bye bye kuso. Uma uyawudinga umakebhula bayatholakala ku-071 969 2549 noma ku-081 720 2707 noma ku-1 Ilof opposite Faraday Multi-Market Yellow Building. Kanti they also do consultation. uDr Mpilo yabezizwe Zikode wothi